Nginibingelele nonke babukeli be-Blaqlife TV, ngiphinde nginamukela kuhlelo esithi sikhipha izimfihlo. Igama lami-ke nginguSufu Zadla Ngamandla Zulu, umkhwenyenkomo Msevukazi Mvuleni, intokazi zalo Mamkhize. So today sinilethele nansi product ekuthiwa i-escalate, isimo sijeli le, insangu yaselwandle le. So umuntu ozongichazela kabanzi ngayo yonke into siyenzani, nanokuthi isetshenziswa kanjani, nanokuthi nizoyithola kuphi. Ividiyo ezongena ekugcineni nawusuqeda ukubuka le. So ngiyacela mawusabukelile, please do not skip the ad. Today sihlelo sisi la uzosichazela kabanzi ukuthi ubekwa yini la ekhaya namhlanje, yini emxinayo umphefumulo akhethe ukuthi angivakashele today. So asike sizuthi usiphatheleni. Sawubona. Njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila sis. Ngirathi nami ngicela ubulisa ekhaya babukeli mase sichaza usifike ngana la ekhaya namhlanje. Sanibonani. Igama lami ngingusindi wakanjangase. Okuhlala ngisuke eClermont endaweni yakwaDabeka. Ngize la ekhaya kwi-Blaqlife ngoba kunezinto nje engahambi kahle kumina. Ngiyabona ukuthi hayi sekumele ngize ngiphumele obala ngoba angihleli kahle. Kwenzakalani ke? Mntaka baba kunzima kodwa ke cabanga ukuthi sekuyisona isikhathi sokuthi namhlanje ngiphumele obala ngikhiphe lento kumina engiphethe. Uhlushwa yini kangaka? Ngizothi nje nginomkhwenyana. Ngashada. Sekhambe kwahamba kwaze kwaba ney'nkinga. Oh, okay. And into engilethela ukuthi ngizokhuluma nobaba, ngizoconfessa kubaba into engayenza engazange ngikhuliswe ngayo ekhaya. Okay. Yeah. Kusawona ngazuthi kuyasinda. Kakhulu kunzima. Unesikhathi singakanani emshadweni? Ngingasho nje ngithi u2 years. Oh, okay, ugcwele. 2 years, yeah, ogcwele. Injani i-relationship yakho nomyeni wakho? Ekhaya nje egcekeni kunjani? Isinzima kakhulu. Iqale yeza kahle, kwaba kuhle, kwaba mnandi kodwa ayi njengamanje ngi-right. Ngiyabona ukuthi ngazi ngithathe iy'nqumo ezingalungile yabo. So ngithi nje ngizocela nje ukuthi ngizoxolisa kubazali bami. Kwenzakalani? Yini leyo ozoyixolisela? Because phela umshado muhle siyawuthanda futhi abazali bethu bayajabula kakhulu mase ngene emshadweni nje zonke lezo zinto lezo. Futhi ngabe u-happy kanti kwenzakalani? Yini le ofanele uyixolisele? Okay, mina ngiyasebenza. Ngiwunesi. Oh, okay. Umkhwena wami wayengitshela ukuthi uyasebenza naye. Kodwa ubevuka ekuseni naye ahamba emsebenzini. Esosebenza ema-office athize. Wayekutshele ukuthi uyasebenza? Uyasebenza. Ngathola ukuthi akasebenzi ekuhambeni kwesikhathi. Ukuthi akasebenzi, wenza izinto engalungile nje ezingekho right. Izinto mhlambe kanjani? Ngingasho ukuthi mhlambe bebe-scam abantu, bebeganga nje, bebengenzi nje kahle. Kodwa ke ngoba bengimthanda naye futhi ubenothando. Kwaze kwafika ekuthenini ngoba ngiyabona ekhaya odadewethu impilo bahambela kahle, bashadile banemizi. Ngikhulile nami, ngiyafisa ukuthi nami ngelinye ilanga ngibe nomuzi wami, ngishade ngibe nezingane, ngibe nefamily. Kwaze kwafika esinqumeni sokuthi ngithathe imali yami ngimnike aye ekhaya ayovela. Ngemali yakho? Ngemali yami, of which leyo nto i-wrong. Shuthi kahle kahle wazilobola. Mntama singasho kanjalo. And abazali bami bebesebenza emajalidini kanzima ukuthi bangifundise. Into engayenza ibhlungu, inzima. Bengingasabanaki ngisho ukubanaka. Bese ngifocuse kulo muntu enginaye ngoba ngimthanda. Kwaqhubeka ke ngoba ngisho engangokuba imali yomshado ngaze ngathatha i-loan. Ngaphinde nganika yena. Uthando ukwenza ungaboni. Ubumthanda kakhulu noma ubufisa ukwenzela abazali? Bengifisa ukwenzela nabo abazali nabantu basekhaya nami bangibona ukuthi nami ngumuntu. Kodwa ubumthanda? Bengimthanda naye, bengithanda, bengikhombisa uthando ngoba ubekuveza lokho okuncane, ubesithanda nje, ubesupportive kakhulu. So usuthola kanjani ukuthi kanti yena kahle kahle akasebenzi, uyavuka nje ekseni ayoscam abantu? Ngikhuluma nawe njengamanje ngagcina ukumbona. Ngithi kwakungumhla ka-24 December last year. Ukumbona. Umyeni wakho kodwa? Akekho, akaze abuye, akatholakala efonini, angimazi, angazi lutho. And ekhaya bazi nokuthi angisahlali naye.
Wahamba kanjani ekhaya? Wahambe emsebenzini nje. Kwaze kwaba Kuze manje. kube manje. Sengizamile ngaze ngazama ngisho umngane wami ngambikela lonke udaba. Asimtholi indawo ngenzeka ukuthi mhlambe kwaleyo ID kwakungeye angazi mntama. So nje ngiyafisa ukuthi abazali bayazi le ndaba. Nina abantwana? Uyedwa. Uthini yena ubaba if engekho ekhaya isikhathi Ayikho phela into esingaka? engizoyisho kumntwana. And I'm sure uqina wena. Nje fanele ngiloke ngimkhohlisa ukuthi ubaba uyabuya uyosebenza emazweni. Kunzima kakhulu, kunzima kuyitshe. Ngiyafisa ukuthi ekhaya bangixolele ngesenze ngasenza, bangiphe into ethelelo ngoba ekhaya ba umndeni okukholelwa kumasiko. Ngiyasazi senze ngasenza ukuthi asamukelekile inhlobo, angazi ngizobabhekela obani abazali bami, odadewethu nabo bonke nje abomndeni wami. So Manje abasemzini bona bathini undodana wabo mengatholakala kuzokube manje? Ayikho into eqondile abayiphendulayo. Uma ngabe ngibuza udadewabo engangijwayele ukuxhumana naye, uvela athi nje uzobuya nakubo kudala wayevela ahamba abuya. Ayikho nje into ephathekayo ayishoyo, nosizo abafisa ukungisiza ngalo alukho. Sengizamile ukukhuluma nabo ngibancenga kodwa hayi sengikhetha ukuthi nje ngivele nje ngibashiye kanjalo. Wena eminyakeni kade ninonke akaze nje waze waduka mhlambe nisajola? Angikhumbuli ngoba konke bekukuhle kumnandi, khona nabangani bakhe besijwayele ukubavakashela basivakashele. Njengamanje nje akasekho maziyo. Abanye bathi abaphumelo balabangani ungenzeka mhlambe bacishe ungabe kuphi? Abanye nje bayangihleka bathi sasifisa ukuthi sikutshele ukuthi inhloboni yomuntu kodwa ke isikhathi asisekho futhi lokho ngeke kusangisiza. Sengifisa kube khona into ezongisiza yaphambili, ihile kulento engikuyona. Qhubekele phambili nempilo. Wena kumuntu wazi abazali bakho ngoba bakukhulisile. Mase uqhamuke nje nebhomu elinjena kubona sesisoba njani isimo ukusuka manje kaphambili? Engakusho nje ubaba umuntu onekhanda eliqine kakhulu. Ubaba ngiyamazi, angazi noma uzongamukela yini, kodwa uma ngiyazi ukuthi noma yena uzoba nzima kodwa ngoba ngumntana wakhe uzongamukela. Yeah. Manje azikho izifo mhlawumbe abasafara ngaphansi kwazi because abazali the time bakhula na the time futhi izifo zibanamathela kakhulu. Ezinye izinto asisakwazi ukuthi sitshele abazali ngenxa yokuthi sisuke sazi omunye une-BP, omunye uyasafara ngaphansi kwani nawe. Khona nezinto ongasakwazi ukuyikhuluma manje. So if uqhamuka nebhomu nje ayikho into ezoqubula kabusha izifo abanazo because I'm sure khona into abasafara ngaphansi kwayo. Kungenzeka naloko ngeke ngakucabanga because ubaba unoshukela, umama une-BP. So kunzima kakhulu, kunzima kakhulu. Bona-ke bebemkhonze kangakanani umkhwenyana wakwabo? Ubengayena umkhwenyana obejwayele ukufika ekhaya. Bengajwayele ngaleyo ndlela because shuthi ubeyile nhlobo le ayiyona. And bebembona abanye odadewethu because bengiye ngizwe mebekhuluma ukuthi banokungamthembi kodwa ngikhave-ke ngoba mina ngingafuni ukuthi. Uyamthanda futhi. Sike sizame. Uthe sifanele sifonele ubani? Ubaba noma umama? Ngicabanga ukuthi fanele sifonele ubaba. Ubaba. Why ubaba? Uyena ongconywana ngiyathethe kakhulu. Uthe unekhanda eliqinile. Ungcono ivedi ifike kuyena ngoba ngalwa nomama athi besihlangene ngaye. Ungcono iye kuye nje straight. Sike sizameni kumthinta. Sawubona Mhlonishwa. Yebo. Kunjani? Ngikhona. Uyaphila? Singakhona ukukhulumisana? Ya ngakhuluma. Okay, ukhuluma noStufuza Dlangamandla from Blaqlife TV. Lento leyo. Uhlelo la sithi khona sikhipha izimfihlo. So today ngivakashele indodakazi wakho. Ucela ukukhulumisana nawe. Ya. Ungakhuluma. Sawubona baba.
Ya. Hallo? Yebo baba ukhuluma noSindi. Ya Sindini. Yakhula mntanami. Hayi baba lutho. Baba khona into ebengifisa ukuthi uyazi, bengifisa ukutshela yona. Umntanami babilotho wena. Cha baba, akuzona indaba ezinhle zona kodwa ngizocela ungilalele bandla. Okay, khuluma Ntombi yami. Baba angithi uyamkhumbula umkhwenyana wakwakho? La ngiyamazwa ulobolela kahle kabi lo mkhonyana. Yebo baba. Ulobolela kahle kabi. Yebo baba. Angisahlalisani naye baba. Umntanami yini? Kunesikhathi nje baba ahamba, bengisaba ukuthi nginibikele ekhaya. Oh, kwakubi lokho Ntombi yami. Yebo baba khona nokunye ke. Khuluma Ntombi. Njoba baba nangifundisa kanzima kanje. Imina baba engamnikeza imali yokuthi eze ekhaya azovela. Kodwa baba ngangaqondile ukwenza lokho. Kwakubuhlungu kwenhliziyo baba. Hey, noshukela wenze njani? Imina baba engamnikeza imali yokuthi azovela lapha ekhaya. Ay, angizwa kahle into osho. Uchaza ukuthini wayilobola? Ngasho ngithi into kanjalo baba. Umntanami, yabuhlungu lento ukhuluma. Yinpho ungezi emndenini usuke ngoba no Blaqlife lapho uyokhuluma khona. Ungeze ekhaya emndenini. Bengisaba. Awuyangihlaza kodwa uhlonipheke kangaka le ndaweni. Ngiyaxolisa kakhulu baba. Ngizovela ekhaya. Ngisacela ungibikele nangimama ungitshelele umama baba. Hey, ngavukela ushukela. Ngiyaxolisa. Ngicela ngicela ngiphi into ethelelo, ngicela uxolo lweni. Ngiyasazi senze ngasenzo. Lalela la. Mina ngaxolela idlozi uzoxolela lona. Ngiyabonga baba wami. Idlozi ngeke lixolele. Ngiyazi baba. Ngeke lixolele idlozi. Uyilobole. Ngashisa impepho ngishisela mahala. Uma efonini uvala ucingo futhi. Cha baba ngiyaxolisa kakhulu. Hayi ngeke ngisazokhuluma noma wakho. Kodwa fanele lento ngibiza umndeni. Okay baba ngiyabonga ukukhuluma nawe. Mina ngumfuna uma kwemendweni la. Baba ngizoshona phi mangilahlwa wena? Mntana mhambi uyofa lento oyenzile imbi pha. Ungahamba uyofa. Okay baba ngiyabonga ukukhuluma nawe. Futhi ukukhuluma nawe man. Uyofa. Okay baba ngiyabonga nisale kahle. Hayi suka yini oyibongayo. Ngiyanithanda baba. Hayi suka. Ngiyazonyanyisa. Hambi uyofa. Siyabonga kakhulu baba ukuthi uthathe call yethu, siyabonga ngesikhathi sakho. Wema, ayibo ubaba ukwatile kakhulu. Uzizwa kanjani ke usumtshelile? Noma kuthiwa uyambona nje ukuthi hey uyafuma la ekhona. Akekho right and ukhulumisana nawe kabuhlungu nje manje ngasekugcineni. Angazi ngempela. Ngiyawezwa amagama baba wekho right ubuhlungu kodwa asithembe ukuthi kuzodlula kukho kungadluli. Nanoma yini So uzofisa ukuyovela ekhaya? Yeah ngicabanga ukuthi ngizoya ekhaya. Ayikho into engizoyenza kumele ngifike ngizithule phambi kwabo. Iyona ndlela leyo. Sikuphi isizathu sokuthi ufisa ukutshela ubaba kahle kahle? Khona ngiyazi ukuthi isikhathi esiningi akubona bonke abantu, but isikhathi esiningi ingane zabantu besifazane, amadodakazi ajwayele ukusondelana kakhulu benobaba, and then mase uthi ingane zabafana zijwayele ukusondelana kakhulu nomama. So isizathu sakho sokuthi ukhulumisane nobaba isiphi? Baba ngihlale naye kakhulu umama esebenza elala ejardini uyena umuntu obesihlala naye nje. Oh ngiya-understand. Siphekele sigeze senza yonke into. So ngibe close kakhulu naye kunomama.
So njengoba ekhulumisana nawe kanje usazoshintsha kwenze ukuthi mhlawumbe usathukile. Ongenzeka nje esesho nokugula nje ukuthi ngathi usenyukele ushukela kodwa ubaba uyangithanda. Siya-understandana naye kakhulu. Kusenziwa inhliziyo ebuhlungu nokuthi ubaba akafuni ngami. Nami ngiyawazi amacala ami ngiwenzile ngizokwamukela noma isiphi isilo angasithatha. Angazi but ngiyafisa kakhulu ukuthi ubuyele ekhaya mhlambe mase nikhulumisane ubuso nobuso mhlambe who knows mhlambe kuzoba ngcono kunanokuba ukhulume nabo efonini. Ngiyabonga kakhulu sisi. Siyabonga kakhulu usuzivakashela ohlelweni lwethu. I hope uzosizakala. Nami ngiyabonga ukuthi ngibe khona la Blaqlife. Ngizizwa nje khona into esukile kimi. Ya ngizokukhona nokulala ebusuku. Ungasalasha ukulala. Njengoba ngibona nje. Njengoba ngibona nje. Kona-ke emsebenzini kusasebenzeka. Kuyasebenzeka ngaleyo ndlela nje. At least contact keeper busy. Umuntu oneyimfihlo abantu abaningi abazi yebo. So buqalisa nje kahle kahle ukukhipha lokhu ngoba umngane nami ngamtshela ngoba ngifisa ngisize sibheke. Wakujaja noma sazama phela ke noma esehlehlile eduze kwami phela. Kodwa ke kulungileke impilo iyaqhubeka. I just hope uzoba right emoyeni. Nenye into ke angiyazi ukuthi uyathandaza but mhlawumbe mase usitike kakhulu emkhulekweni. Ila sikhona ukukhuluma zonke izinto engaphakathi enhlizweni singeve sikhipha kubantu. Mhlambe isimo sokwehla mhlambe uyobugcina sebuyile nasekhaya umnyeni wakho mhlambe nilungisa izinto mhlambe futhi nakhona uyobuye seshintshile sengayena lo muntu lo obesikema abantu ngeke size sazi. Ngenzeka kodwa hayi mina sengidlulile noma ngabuya mina sengidlulile. Sengikhale kakhulu ngihilile manje ngiya-right. Ufuna ukuphila impilo yakho. Umndeni wami njoba kwakunjalo nje. I hope uzosizakala. Niyazibonela ke lani babukele lapha emakhaya ukuthi mawuthulile angeke uzosizakala ngalutho. Kufanele ukukhiphe okusenhlizweni uhlanze ongaphakathi enhlizweni uzoba right. Cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Ungakhohlwa nanokuthi lolu hlelo lolu lusponsorishwe uEscalate Products. Ngiyanithanda kakhulu. Bye. It's the Blaqlife TV.